babukeli ngokukhathalela abantu, ngokunikhathalela. Ngifuna ukuthini phela? Lohlushwa umhlume buya la. In 5 days ngeke uphinde ubone ngifunga umayelele emathuneni. Ohlushwa umhlume. Nansi indaba enkulu engiza nayo. Lo kuthiwa unoshukela noma mhlawumbe usujubiweke, ngiyakukhalela ngaphela ngathi salibuyisela unyawo nesandla. Kodwa nje lo senoshukela ngabe uyajova, ngabe wenza ini, buya lana phela. Iy'nsuku nje ziba 5. Futhi mawufuna ukubona noma mawufuna ukudela noma mawufuna ukukholwa njengoThomas, woza nengubo yakho, uphathe ispontshi, uzohlala la ekhaya for 5 days phela. Kolika 7 ubuyele phela kulabo dokotela laba bale ntshonalanga, laba bakwazi ukumunya igazi bese likhuluma ke indaba zalo. Ubone ukuthi uzophuma unjani. Buya nespontshi, buya nengubo yakho. Hayi phela ukudla sobonisana phela. Sobonisana nje. Akumele ukuthi ulambe futhi phela mangabe sikwelapha. Lokho ngikwenzela ini okwamanje, ngisafuna ukuthi mangabe silwa naloshukela osegazini lakho, hlala la ekhaya ungahambi. Ngoba mangabe ngizokunikeza iproduct yami ungithi hamba uyisebenzisele le ekhaya uzoba nenkinga. Sekuyenzeka la kwamncwaba. Kuyenzeka kuseyimi ngedwa futhi okwenza. Ingani phela konke okuningi kuvela ngami phela. Bakithi uNkulunkulu wami. Sugar diabetes. Khona iyahamba ngeke uphinde uzwe. Mangabe unamaphayilisi ngapha ngemuva, uthothi akusenzeki kahle, sekonakele, buya la. Mangabe futhi kulabafowethu laba bafowethu phela niyangizwa mani bafowethu, iwaya phela, iwaya. Niyangizwa mani bafowethu. Bafowethu niyangizwa manje sengizothini? Buya la. Wonke ama-Viagra lawa amanye ukuwayeke nje ubuye uzodla la ekhaya. Angikhoriyi konke lokho, angakhoriyi. Ngikhoria maybe nge-2026. Okwamanje ngisafuna ukwenza la ekhaya. Konke ngifuna ukuthi uphume la ekhaya. Uyabona nje mfowethu nokuthi noma kuthi unoshukela, mhlawumbe sekwahlala ku-half-past, uzokubone nje u-o'clock uyihambela nje la. Uyihambela nje ubone u-o'clock isuka ibheka le etulo. Konke kusenzeka la esibhedlela la ekhaya. Lesibhedlela sesikhona la ekhaya. Ngiyabuka nje sekuzoba nanamagumbi laphana, kuyalalwa. Kanjalo. Konke sekuyatholakala. Sugar diabetes bafowethu. Ama-piles. Nokuthi phela abafowethu ngosiyami bathokozisa omama ekamereni, libido staff ikhona ila ekhaya. Kusekuningi, ngizolo ngiphenya nje. Kodwa ngizocela ningixolele okwamanje angakukhori, angakwenzi lutho. Noma abu se-Cape Town, mawuse-Cape Town zama ukubuya ufike la. Ngizokwenzela ula ekhaya. Uhambe la ekhaya usuphilile, uhambe la ekhaya ususho ukuthi loshukela dunawo kade ufike nawo usekho. uNkulunkulu anibusise phela niphile. Ngiyanithanda nonke niphile. Inombolo yala ekhaya ngithi nisayikhumbula inombolo yala ekhaya 073 219 664 073 219 664. uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke. Hayi phela nomunye aka share le video man, luyithi nje uyiphosele na ku status sakho uyifake phela. uNkulunkulu anibusise niphile nje.